Ake sibheke kwe future one. Revelation chapter 20 verse 14 to 15. Maybe omyangifundele nje ngesizulu ngokusheshsha. Future condition yabantu yezone. Revelation chapter 20 verse 14 to 12, 14 to 15. Omuya abe elunga no nesambulo 21 verse 6. Sifunde isambulo ke chapter 20 siqala ku verse 14 sicina ku 16. 15. Ukufa neHadese kwaphonswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili. Ichibi lomlilo. Umekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphoswa echibini lomlilo. Okushuthi icondition yabantu abangakholwa sesibeka the future condition sesidilile manje nani ne present condition sesibeka kwini kwi future condition. I future condition ithini? Ithi ba separated noNkulunkulu forever, eternal separation with God. Umuntu onjani oza afe engavange baphenduka akekho safe. Separated with uNkulunkulu forever. Another future condition yalo muntu. Cela usifundele isambulo 21 verse. Maningi amavesi ngiphike nje ambala for this session. Isambulo 21 verse 8. Away, verse 8 years. Verse 18. 8. Kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabule okungukufa kwesibili. Ngindaba ezimnandi lezo. So because abantu banikeza ama excuses. Hayi ngofa ngiveza umuntu wena. uNkulunkulu unomusa kabi, angeke nje nangivalela izulu lakhe. Yes unomusa. Unomusa enough to put you in hell forever. Unomusa enough to put you in hell forever. Was that God's choice for you not to choose Jesus? No. It was a choice kaba. Yeah. So manje I will pay for my choice pay. So basically lesibhekile sibheka ukuthi present condition yabo injani. Sithi bafile bahamba befile bazi ukuthi the list is endless. Baphansi kolakala kaNkulunkulu. Future wise they are not safe. Eternal separation with God nesihoko sibalindele eternally. Kumele that's a reason. Kumele siqale lapho. So that your heart will be stirred for the souls ezilahlekileyo abantu abangakholwa. Ngiyabonga baba bengabuye ngibonge ubani. What is happening in your heart right now? Ngisasendlini lapha kini. Your family members, are you excited now ukuthi actually bahamba bangaphansi kolakala kaNkulunkulu sozwile iqiniso swatholile amaqiniso about the present condition yabo sesitholile nokuthi abekho safeguard na permanently they will be separated with God. So how is your feeling lapha family nanga asikaphumele strike noma kamakhelwane sala lapha kini? It's heartbreaking angithi asikakayi lapha komakhelwane hayi phela mase siya komkhelwane bazalwane sesekushube kakhulu. uNkulunkulu ma I pray ukuthi ngiyahleka ngoba manje kunendodana yami ubaba uChangazi kade ngikhoche ekseni sengiyaphazamisela zoba ngishubayela phambi kwakhe nje angishumayele kahle baba ubaba uMthembu bangishubayela baMthembu kuyafundisa kunaleso simo nje sijalo ngisho into oyishilo ngicebe baba wena mama ngiyabaqala yabona useza uhleli phambi kwami ungibheke kanje sengiyangiphinza njani ngithini
uthanda mangikhuluma ngesingisi bazalwane. Jesus. Uthi ngisi-expressa kahle mangikhuluma ngesizwe. Uyazi I feel bad senine-an identity crisis because ngumZulu. Ngiyazi abantu abaningi mabe abangangijwayelanga bacathi ngumXhosa original. Yingoba in my second home eKapa la ngihlale khona. Ngokomsebenzi wenkosi yami, inkosi yangibeka eKapa ngumsebenzi wayo. Yabona inkosi inama-levels. Yabo ngumsebenzi wayo nje yangibeka. Manje ke ya so ngizozama izulu sami sesiyabuya njengase ngicela ungibekezelele. Ungibekezelele ndodana ungibekezele. Nami bengibekezelele eklasini angithi sefuna ngixoxe zami indaba. Ngenzisho. Ya ngeke ngize ngisho bonke nabo Buthelezi qubusila le mama. But anyway angikho lapho. Siya-understand-a ke bazalwane imeko ukuthi injani. Le meko i-worse for umuntu asekhanga kholwa. They are faced with this thing esisikhulume ngaso. Okwamakhelwane kuphi nalani sebenza khona. Nalani funda khona bafile abantu ngokwephambeko zabo. Bahamba baphansi kolaka likaNkulunkulu. I-reality angeke siyincetheze leyo. Phela baye bathi laba le generation hayi phela ninafuna nincenga safana le generation yenu sishilo siqala sathina uJesu munye esamamukela ngiyaminyaka nomukela yilina iyafana lento ayihlukile. Yimina nje niyenza ukuthi ihluke. uJesu esamamukela uzonda isono wona emamukela ngo2026 uzonda isono ufuna siphile ngomntwana wonke umuntu nje shema ngazi ke wena ufunda lephizi lokho sozothi uzobuya usitshele enye into. But what is God's heart? Inhliziyo kaNkulunkulu ukuba wonke umuntu asindiswe afinyelele kulazini iqiniso. Inhliziyo kaNkulunkulu. Inhliziyo kaNkulunkulu sifundile kuJohn 3:16. Uthi walithanda izwe kangaka waze wanikela ngobani ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba wonke umuntu enjani Okholwa yiyona. Angabhubhi kodwa benani. Inhliziyo kababazalwane leyo kaNkulunkulu. Kuningi esingakubala siveza inhliziyo kaNkulunkulu. So ke we need to do something about that. Sesiyangena ke manje bekufanele ilunge iqala our hearts sibe ne-understanding ngoba sithatha kancane thina. Lamanga lawakhulunywayo phandle ukuthi kuyofa ngiveza umuntu siyawakholwa bese singasanaki ukufakaza yokubatshela abantu ngoJesu. I-responsibility yethu now asibatshele bonke abantu ngoJesu. Let's witness. Ngakhumbula uJesu ekhuluma nabafundi ku1:8 Acts chapter 1:8 uthini Izenzo 1:8 uthini abefundisi abezophendula kuzophendula nina kusuku lapha ngemuva abefundisi yabo sebefuna ukunisiza. Acts chapter noma seningakopela it's okay leli class engakopela ne freedom anoni manikopela ngoba befundise inkosi yami 1:8 Acts uthini uJesu ekhuluma nabafundi bakhe. Yebo. Siba wofakazi kuphi? Siqala kuphi? eJerusalem phela. eJerusalem mina include even la endlini kini. Kwesisikhathi akulula ukubashumayeza abantu kini endlini but i-lifestyle yethu anginayibona bazalwane. I-lifestyle nje hayi yabona leyo nto I'm so strong ekutheni i-lifestyle asiyiphilele basuka semphileleni uJesu amakhaya. Singabi ne-bad attitude in the name of Jesus. No. Asibe ne-good attitude. Bambone uJesu kuze kusho bona athi mina mase ngisho umfweni oyidakele ade bona mina mase ngifuna ukukholwa ngokufana njengawe. Anginebona ngoba wena uye display ukukholwa ungasashongo lutho. La imibuzo kufanele siyiphendulile ke bazalwane noma our responsibility ukwenze njani ake ngibeke nje lokho anganoma niyabhala nibazalwane ukufakaza sibafakezele bonke sibatshele kubani ngoJesu ngaloko osenzele kona. Okunye irresponsibility yethu ukuba sishaya ama prayer meetings ama prayer walks in the community for the unsaved people.
Lagcina ukwenza ama-prayer walks wabantu abasha. Hayi ngiyafila ibheda ngithi siyaxoxana ngoba sifuna ukuthi masiphuma la si-different. Indlela esokwenza ama-prayer kathi nje ukuthi hayi prayer walk besike sayishathi nasile ya branch yasemthuzini ihlamba yaba ngeke ngasamthuzini hayi ukuthi ngifaka i-light spot. Okushuthi ngamanye amazwi akekho ngaba involved kwi-prayer walk la. Hayi ngiyafila ibheda ngoba kufanele kusukela ngizoqala ama-prayer walks ngoba abalulekile. Angeke sumeni imiphefumulo noma sekube nemvuselelo endaweni uma singaqali siwalk imiphakathi I remember at Cape Town bayazi abafundisa bayasazi istory ukuthi lasifika khona as missionaries kwakukhona indawo kule area sasiyona ene-brothel lapho kuthengiswa khona imizimba. So much into prayer walks. Sasi walker ngegama likaJesu hayi ukuthi i-ritual ukusupply amavesi kwakunje is a declaration ukuthi lelizwi kaNkulunkulu uzophila la angithi yabo ungasho mhlamba i-ritual sesiplanta amavesi no it's just the principle behind that. Sakhuleka shama prayer walks shama with students ama-mission students from around the world sikhuleka ngibuza ukuthi kwenzekani emva kalokho. This is one of the many testimonies. Yavala leyo brother ayivalwanga nje. My mission organization is running an intercession school kuleyo. Jesus. We need to be practical ngevangeli ukumala sixokize singamane sikhulume size sikhihlize amagame. But at the end of the day it's about us now doing the doing part, practical. I'm on practical theology siyenza ngiyezwa abantu abangazi ama-theologian basifake ekhoneni kosemkhono waconfessa wathi hayi ngangiyoshumayela kubo ethi hey ngizokuthiwa i-theologian ngathi we usezoconfess uthi hawu kanti bese ngijaji ka-theology si-practical as well khona baka-biblical khona ba-systematic uNkulunkulu uhlele kanjalo bezana ngoba ufuna sibe equipped phela ngithi. Prayer walks singena imiphakathi sikhuleka labangakhona siyothi siyomisa intende noma siyokwenza i-open air sekunjani nibona abantu beza kuJesu nimangale nani abantu kanti le mikhuleko niyiplantile nishaya ama-prayer walks because it is lenkosi lapho sinyathela khona senze njani siyalidla izwe. Masinganyatheli-ke sonyathela ngoba sidlula ngeka-Shoprite unyathela with an intention ukuthi wena uyakhuleka uya-intercede yonke ihlobo lemimoya elibambe lo mphakathi ngegama uyakhahlela ngegama likaJesu angithi usazoma amadimoni awazi ukwazi kuwo bese siyoshaya ama-open airs ama-open airs shumayela ngibonile khona i-region ebebeshaya i-open air. I always ngiyabusisa uma ngibona abantu beshaya i-open air beletha uJesu in the community. I like that. Iyangibusisa because usathane uyintshontshile i-evangelism you like it or not intshontshile. Open airs door to door evangelism sagcina nini ukwenza ama-door to door singena imizi nabantu niyamazi uJesu hayi besokhuleka nani sagcina nini bayazi abantu abami emthuzini naba nonsi sasingena nabo imizi angiyikhuluma into engayiphilanga bazalwane la ngikhona nje singena nabo imizi angithi uyakhumbula singena imizi nemizi asiyikhethi ngangena ibona bayazi imizi ngithi kabala awasongena ngoba ngenze phela ngisazi nesibongo sala songena khona ngithi ngiyabona door to door siyakhuleka siqaqa izimo zomkhathi ngomkhuleko before siyovangela angini niyayibona uma workspaces ethu siqala ngani ngomthandazo siyakhuleka siphuma sangena siyakhuleka simemezela igama likaJesu ayikho into ebalile kukhona imibuzo ekuthiwe nje angiyiphendule ngizoyiphendula ngokusheshsha ngoba kukhona la ngiyakhona bangishilo ngathi si-practical bazalwane. What do we expect in an outreach? I-outreach ayikho into sofika kukhona abantu nje abenyawo embili abafushana abade abakholwa abangakholwa abahlina abangahlini so bafika laba bantu bekhona sofika bekhona sofika kukhona abantu lapha abanama-ideologies ahlukehlukene emqondweni yabo
futhi aba-abusha abazo-abusha uzubona uba le nto iphetha yikho. How to conduct and carry ourselves during the outreach ministry. Okwethu ukuthi si-display a Christ-like attitude. Akubona umuntu uyabingelela. Siyapha abantu abasha indaba okubingelela sabingelela. Sekube yithina Nkosi yami evele sibabingelele shame. Bona ukubingelela nje kukani ku-powerful ukubingelela. Umuntu umbuza impilo umbheke emehlweni kanje. Sawubona niyaphila esiyaphila. Uyabona ukuthi usuyakwazi manje ukuxoxa into. Kodwa mawuzovele nje ungena wesisi manje kunje uzovela kubuye phansi akubuye phezulu akakushiye kanjani. Uvaleke lo mnyango wakho ukuthi wenze njani ufakazi. Senze njani? We conduct, represent uChrist ngoba we are taking Jesus to our communities wherever we are. Siyabingelela. Nendlela esigqoke ngayo. Sigqoke ngendlela kunomfundisi ayikho my bestie Pastor Makwazi owayemazi obaba ubuthelezi. My bestie suka kude naye waxoxela ubufakazi bakhe. Sihlangana eCape Town nayo intombazana kaNongoma siyahlangana lapha amaXhosa friends used to say kukhona umZulu wakowenu lapha bamletha kulo mZulu wakowenu ke sathi siyamfakazela ke masimfakazela kwacaca ukuthi hayi yena uthi lenkonzo yami but to cut a long story short samfaka leli ivangeli nge-lifestyle sayitshela uyabona ke lo sizophila impilo as a young missionary girl at that time. Wabambeka ivangeli uMagwaza ubanjwa ivangeli ubekade buyasebenza temporarily kwi-night club. I-night club ugqoko stomach out angithi ngiyabona bazalwane niyababona stomach out asisho ukuthi simelene ngithandile baba Khumalo into ishilo ukuthi asimelene nemjolo wethu kodwa sikhuluma iqiniso ngoba kuhle umuntu alazi iqiniso uzozibonela ukuthi umjolo uyangena leqiniso alaziya ngithi ngiyabona yes asimelene ne-dress code yenu uhle kabi siyanithengela futhi kodwa ke manje ufuna phela uyabo sibuye ixoxo kwayona leyo singithi nakumngane amangicathe ngikhuluma kahle ngomngane wami okuyi-level yami obengangami sisi yabona kusumntwana kaNkulunkulu manje ustomach out awuzogqoka phela ngoba mina ngithi athi hey unani ngithi nayi angithi phela cabanga mase thina siyabazalwane siphilela ukufakaza mawusufakaza kuzokwenzekalani uma ufakazela ubrother ngoba ubrother akazulalela into esho uzobebona istomach out lesi out ayi reality bazalwane Nkosi yami asangifuna ukurepresent uJesus sibe decent angithi mhlambe ngostomach out ebisho wa right kodwa nje masufakazela uChrist ngeke ngoba insizwa uzole ibona inkaba le yabo iadmire inkaba nebele lingaphandle insizwa iadmire ibela ngithi yabona bazalwane siyathiphisana nemfizwa ngokunjalo sikhulume bayazi omojaka sikhulume ekwabafana amato nabesilisa manje bagqoka into ezitight into manje ibona muscles wena uyitshela ngoJesu ibona ama muscles angithi ngiyabona bazalwane indlela esizigqoka ngayo ibaluleke kabi niyezwa bazalwane masiphumela laba decent modest buza nje kwabanye uthayile noma ngiphuma ngikahle na basiyabuzana ngosangithi awungabi nenkani ekhona inkuzibana ke zinenkani okubalekile akukho kuningi usho uqala ngobufakazi bakho akho itechnique ozoyi-apply uqala ngobufakazi bakho ingakho siqale ngaleyo nto ukuthi uJesu uyazana naye ngoba uma unobufakazi uma unendodana nani nobufakazi niyayizwa bazalwane ziningi-ke indlela eningashera ngazo nabantu niqala ingxoxo akithi ngikhulumile kuthiwa yini ngama-tracks nanka ama-tracks angeke ngoba ngishilo ukuthi only 1 hour and 30 minutes is not enough but sizama ongakho niyabona lama-colors akithi niyazi ukuthi you can use these colors to proclaim the gospel akithi niyazi ukuthi ama-colors e-South Africa ayivangele phelele angithi niyazi bazalwane ubumnyama ngifuna sesiyayishwankathela nje ubumnyama umuntu bumeleni ubumnyama bumeleni impilo yani yomuntu ohlukene nobani noNkulunkulu ured umele ba igazi likaba elenzana uwhite umeleni umeleni ukukhanya umuntu onjani ohlanzekile into emhlophe injani ihlanzekile kunamavesi ahamba naloko ugreen umele bana ubona ugreen umele bani ugreen bazalwane usumamukela uJesu manje as a new believer wenze njani
uyakhula. Niyabona into egreen mos into ebona ngathi inokukhula. Uyakhula nasekumazini uNkulunkulu. Ugold ke umele banga. Our future, where we are heading to. Niyakhumbula leya future sikhulume ngayo eqaleni ukuthi abantu abangakholwa ifuture yabo ikuphi niyakhumbula. Kodwa manje asebekholwa uJesu ifuture yabo injani bazalwane. Imeli izulu nombala. Ungaphatha nje amakhalazi kusinalento ekuthiwa abanye mhlambe bayazi yothemeti wordless book. Ungazenzela incwajana nje namapage analamakhala onke. Ukwazi ukuthi ushare ivangeli nomuntu usebenzisa in that wordless book. Uchaza nje umnyameni uchaza usunamavesi akhona amavesi la. Kodwa into epossible ongayenza leyo. Ublue asusho blue. Asushoni ke bazana noblue sengikhohliwe exoloni. Blue meleni. Okay ke. My creative son uthi asiqambele qamba ke nyanami. Umeli izulu, umele bawugreen. Umela amanzi. Umuntu okholwa lithini izwi lenkosi. Esifini sakhe kwenze kanjani? Hallelujah. Kuningi engingakusebenzisa ke bazalwane. Ngizocela abawu-8 beze la bagijima abawu-8. About 8 people ngicela ume ngala. 8 ngokusheshsha ogayi bakho ogayi. Abantu bazahlale nje sharp siyabafuna nabafana phela. Quick. Uright ungamangala ukuze ngibone kahle. Ngicela nithathe la uthatha kuyi1 udlulise. Ama-checks la masuqeda ukulithatha nje ubulufunda ubuspend isikhathi ubufunda quick zikhindi kuyashesha. Siyaphele nako kuye lapha. Funa kuqala kuphele lokho sezandleni ukuze singabe neconfusion. No 8 vele. Akushada one. Oh ngalena okay. Senithole no shoda kuyi1 okay. Okay no lokuzosala. Ngicela nifunde lapho ngokusheshsha. Noma ningayohlalela lapha eworship team in stand ihamba neyohlala khona nifunde. Ubani ophethe noma ngicela ungayimemezeli angifuni nizwe.
ngicela omunye u-8 wakushesha. uJesu bethe mebethuma abafundi bakhe abathume 2 by 2, niyayikhumbula leyo incident? Senza lathi accountability, ungabi wedwa. Okay, ngicela bawu-8, omunye u-8 usheshe nje usukume. Ngixubane kanjalo, ngixubane nje kanjalo. Awusiyabonga insizwa zanimela this time. 8 ningilandela. 8, 2, 4, 6, 7. One more shot. Shota ngoyedwa ngithi. Shota oyedwa bazalwane. Okay, zikhethelena abantu niba update ukuthi nini ngoba mawumchuza umuntu umtshephe no-WhatsApp namba bani umtshephe. Sijukani kamnyora sabe phela bathuze ebe 2 by